Ikhona lento ethi ningangikhaleli mina, zikhaleleni nina. Ikhona futhi lento ethi angathi asebedlulile emhlabeni baningi naba close kakhulu kimi. Abanye ngangilala nabembhedeni, abanye ngangikhuluma nabo izinto ezideep. Sekugadle kwaze kwagadla la eduzane kwami ukufa. To the point ukuthi angisaboni ukuthi nginenkinga nakho ukufa phese. Kusho umuntu. Kushuthi kuyahlaleka ngale. Lapho labe khona kuyahlaleka ngoba naku bahleli bahamba yini pho engangihlula nami ngoba as much as bebabaningi sekwabantu abaclose nabanye ngangiyibuza nabo cha sikunjani ngale kushuthi kuyahlaleka ayikho into emele ngiyisabe ngokuba ngale kodwa bese kuba khona lento ethi izingane zami abangani bami kaze kube kunjani sekufika imessage kumfowethu kudadewethu noma kubaba noma kuma sekuthiwa angisekho emhlabeni kaze kona emncwabeni wami ngiyambona nje loyana esekhala udu efisa ngivuka ngeke ngize ngisavuka lobo buhlungu ubuzwa wena ungala uzwela abantu abobebesele wena uyobukuphi wena yabo lonto wena uyobe ingasakuthinti le nto kodwa the only thing eyokwenza ukuthi kuthinte yileyo oyicabangayo manje leyo ukuthi wena uyobuthi udance ukuthi uhlale la uyakhona lungisa indaba yakho ngalesi sikhathi ubingelele lo changes akhasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Let me tell you something. Sikhona isigaba ongafika kusona ohambeni lakho le spirituality la khona ongathi ngisho ngathiwa ngiyahamba namhlanje anginayo inkinga uma usuwenzile umsebenzi kuwena. Uyabona njengoba ngi-infuse kumbe ngafaka i-meditation vele meditation isoyiqala next week lapha ku YouTube changes akhasha on YouTube Monday and Thursday at 7 p.m. I-meditation soyiqala kuleli viki lelizayo. Mangikhuluma ngeviki elizayo ke njengoba ngenza le video nje namhlanje zo 11 so usungabuka kumsombuluko olandela lapho ila ngizoqala khona ke siqale ngemeditation all along besikade singayenzi besibhalansa ama chakras bese senza i-pranayama izona zinto besuthu ezuthiwe bezenza so wese so infuse meditation ke ngaphezulu. Obviously you need to be a channel member by that 59.99 I think yabo. So yeah ilokho ke nje kumele ukuthi ukwazi.